Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. It's imperative for a prosecutor to, at the first appearance, address three questions. The first is, what happened? Uvele enkantolo yaseMpumalanga lo yisikhulu embonini yamatekisi uJoe Ferrari Sibanyoni nabanye abasola ababili ngeinsolo zokufuna ukufumbathiswa izigidi zamarandi. And the matter then postponed for further investigation and also for disclosure purposes until the 26th of June this year in Court 16. Lihlehliselo mhlazi ngama-26 kuNhlangulani icala elimayelana nethenda lezigidi ezingama-600 nesishagalolunye zamarandi elibandakanya uVusumuzi Khet Matlala nomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke osamisiwe uGeneral Fani Masimola. Like I said, some of the drug bust was not as big as that, so like having information about drugs in a certain, maybe 5 packets or so, 5 kilograms or so. Ufakazi esigcaweni sekhomishana kaMadlanga olandise ngokushaqwa kwezidakamizwa e-Areton ngo-2021 njengezidakamizwa ezinkulu kakhulu akazibona seloku asebenza emaphoyiseni. Ukuthola kube kwembukile ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezinqqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke nakwe-SABC le hayi igama lami nginguDawud Phungula Mbukela ke singene kuzwa ezihamba phambili emini nje. Seqalile namhlanje isicelo sebhayili selungu lePhalamende leNational Coloured Congress uFadile Adams enkantolo yemanje yasePhayindane kanti kuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uAyanda Mhlongo. Mamhlongo asikubingelele sikwamukela ezindabeni zehora lokuqala emini bese sicela nje usichazele ngokwenzeka enkantolo osukela namhlanje. Ngibingelele kuwe ngibingelele nababukeli emakhaya cha ngasho ukuthi usuku libaleka kakhulu lo namhlanje njengoba ke umnumzana uAdams efaka nje busushile Dawud isicelo sakhe sebhayili usuku ke liqale ngombuso obeke izothulo za umbuso ke uqale ngokufunda istatement sikompheni walo ke leli cala libhekene nayo uMr Adams uyenako obephenya ngezinsolo zokuthi ke umnumzana uAdams njengoba besilokhu sibika ukuthi uswela ngokuthi wangenelela noma waphazamisa kusebenza kwamaphoyisa iPKTT nala ekusukela ngoNovember 2024 okuthiwa wahamba waya ejele laseWestville nala ahlangana khona nabasolwa emacaleni amabili ahlukene elinela lamacala lelo lalo wayonobhala jikelele wophiko lentsha leANC Youth League uSindiso Magaqa owabulawa eMzimkhulu ngo2017 umbuso ke ngesikhathi uthula ke izethulo zawo angibike futhi okubalekile ukuthi ke umbuso uyasiphikisa isicelo sebhayili uthi ngokwawo ngofakazi osebeqoqile umnumzana Adams akufanele akhululwe ngoba bathi umnumzana Adams akawahloniphi amaphoyisa bakholelwa futhi ukuthi uma dedelwa umnumzana Adams angeke angase abaleke angabe saqhubeka naleli cala bazibekile ke izathu zabo okokuqala bathi ngesikhathi ke bezama ukuthi aboshwe umnumzana Adams noma isikhathi bethintana nabameli bakhe ukuthi akazilethe emaphoyiseni ngaphambi kokuthi khishwe leyancwadi J50 eyigunyazwa ukuboshwa kwakhe bathi umnumzana uAdams akazange azilethe emaphoyiseni bazama kaningana ukuthi ke bamthole bathi ke abakhombisanga ukuhlonipha umsebenzi ke wamaphoyisa bathi ke okunye kulokho akwenze ukuthi aye ejele eWestville ngaphandle kweqhumana namaphoyisa engalona futhi naye iphoyisa bathi ngalenje ukuthi ke waphula umthetho ethi uya ngomsebenzi wasePhalamende njengoba sazi ke phela ukuthi uphinda abe ilungu lePhalamende ehlala kwikomiti elibhekelela amaphoyisa bathi wengenayo imvumo noma wengagunyaziwe ikomiti lokuthi ke aye khona lapha ejele laseWestville bathi kokunye uphule imithetho yaka correctional services ngokuthi ke wangena ne-cellphone nongesikhathi bembuza ukuthi ke ucingo alivunyelwe ngaphakathi wathi yena uvunyelwe ungena ngocingo ngoba uze ngomsebenzi wasePhalamende okwalandeka lapho ke wathi ke wabe sethatha istatement wa recorder bona ke laba abasolwa umbuso ko uthi ke lo ma recordings abe esewasabalalisa sewafaka einkundleni zokuxhumana okunye bakubalulile ifamily yakuMagaqa mangithi ke
umndeni kaSindiso Magaqa athi umbuso wathuka kakhulu uma usubona kwinkundla zokuxhumana sebebona istatement sebebona futhi nevideo yamsolwa bathi ke mnumzana Adams akazange awucabangele umndeni isenzo sakhe sikhombisanga ukuthi siyisenzo somuntu ohloniphayo umthetho waseNingizimu Afrika kukho konke ke lokho umbuso usamile ekutheni ke uyanxenxa elenkantolo ukuthi ke ingamkhiphi uMr Adams ngebail ngoba basabela ukuthi ke uzophazamisa lolu phenyo uzoqhubeka futhi yaphazamise ukusebenza ke kwamaphoyisa sisathatha isikhefu ke okwamanje uma sekubuyelwe kenkantolo ngo2 kuzobeke sekuyi abameli bakhe umnumzane uAdams nabo ke zobe sebebeka ke izethulo zabo bona ke njengoba basazi ke ukuthi ke bathe bazokwenza konke kusemandleni ukuthi ke umnumzane uAdams ayithole ibail khona enkantolo njengokuqala ngesikhathi vele kokuqala ngesonto eledlule ezokuphepha ziqine kakhulu umndeni womnumzane uAdams uholo unkosikazi wakhe abaholi beqembu lakhe National Coloured Congress nabo bakhona enkantolo njengoba sengishilo ukuthi mase sibuya ngo2 kuzobe seku abameli bakhe ke okunye ke singakubikela ababukeli ukuthi kusebashintshile abameli bakhe bekade emelwe uBruce Hendricks sebashintshile ke abameli usethathe abameli abakhona la kwaZulu abakhona la esifundazweni saKwaZulu-Natal base sibuyela ke uzobe sebebeka izethulo zabo kobe ke sekuhleli ukimantshi ke Dawudi Wendolyn Robinson uma seyilalelile ithulo ezombuso nezakhe umnumzane Adams ukuthi ke inkantolo kuzobe isinquma kanjani ngabe umnumzane Adams uzoyithola yini ibail lokho sikhona silandela lolu daba Dawudi Sibonga kakhulu umbukeli yora kintatheli yeziko lezindaba zeSABC uAyanda Mhlongo esibikela bukhoma elaphana ke Phayindane esifundazweni kwaZulu-Natal. Usomatekisi waseMpumalanga uJose Banyoni kanye nababili asolwa nabo bavele enkantolo yemanje yakwaMthombo Muhle khona eMpumalanga njengoba besolwa ngokushushumbisa imali. Usomatekisi wasesifundazweni eMpumalanga kanye nababili babhekene namacala okushushumbisa imali kanti bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela izolo ekseni abakwaZidlodlo banxuse abanye osomabhizinisi basePitoli nabakhona eMpumalanga abake baba izisulu zokudlelwa imali kuba bephumele obala kusenjalo njengoba nje labasolwa abo bathathu bebeqala ukuvela enkantolo namhlanje abameli babo batshela inkantolo ukuthi kuphi phela okufanele kwenziwe umbuso mangabe bevele kokuqala enkantolo abasolwa. It's imperative for a prosecutor to at the first appearance address three questions. The first is what happened? The second is what did the applicant allegedly do which caused him to be arrested for the commission of the alleged offence? And thirdly, what are the charges? Of course, he's addressed us on the charges, but Marfe goes further and says substantial facts must be placed before the court in respect of each charge. Sibanyoni waziwa kakhulu ngelika Ferrari uboshelwe emzini wakhe kanti yena kanye nasolwa nabo bavulelwe ngonyaka wedlule amacala. Igama lakhe Sibanyoni selike lavela kukomishana kaMadlanga njengoba kwaba nenzolo zokuthi uyathinteka kulabo benza ubugebengu ababizwa ngeBig 5. Inkantolo yemanje yasePitoli sihlehlisele umhlazi ngama-26 kwezokwethwasa icala elibhekene noVusumuzi Khet Madlala naba-17 asolwa nabo okubalwa nezikhulu zakwa-SAPS laba basolwa ngokukhwabanisa ithenda yezigidi ezingama-360 zamarandi ye-Medicare 24. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uSamisi uJenene Ufane Masimola ungumsolwa we-17 kulolu daba kanti-ke yena usolwa ngokwephula umthetho wokuphathwa kwemali kahulumeni. Hlele inyanga ezayicala elibhekene noVusumuzi Khet Madlala kanye ke nomkhuzi wamaphoyisa kuze lonke ke osamisiwe uJenene Ufane wakwaMasimula kanti leli cala lihlehlile ukuze ke abameli babo bahlinzeke umbuso ngemiqingo ke ethile kodwa ukhona ke okukhulumela ke iNational Prosecuting Authority uKaiser wakwaKhanyaho kuyena ozosichazela ngokwenzeka enkantolo. Mr. Khanyaho, thank you very much for your time. For our viewers sake, you can just tell us ukuthi what happened in court today. Yeah, what happened in court today is that we were joining the accused number 17, who is the National Commissioner, to the matter. And the reason for it is purely because
this is the same matter, it's the same case. Therefore, that's why we joined in. But secondly, we requested for a postponement because we did consultations with accused number 1, and then we had information that came out of there was such that we need to verify it before we present it to court. And then secondly, we wanted to do some analysis, financial analysis of some of the companies' bank accounts, and that's why we requested the 26th of June, where we think we'll be ready. Mbukelo indaba ze-SABC lo besikhuluma nayo ukhulumela ke NPA uKaizer Khanyago uyachaza ukuthi icala ke lihlehlile ngoba ke kusenemniningwane ethile abayidingayo kanti ke uyasho ukuthi ke omunye wabasolwa kuleli cala uVusimuzi Matlalo Dumengele kaKhethi ke yena usezogcinwa la eHoshimampuru uzokhumbula ukuthi esikhathini esedlule ubelokho egcinwe ke ejele ePongweni eBoxstad uthi kuzobalula kakhulu njenge NPA ukuthi bakwazi ukuthi ke benze ke lokho abakubiza ngaphecelezi ngama consultations uma ngabe ukuthi khona imininingwane abayidingayo. Igama lami nguCalvin wakwadludla endabeni ze-SABC ngibika ngisepitoli. Selidluliselwe enkantolo yesifunda eBoksburg icala lesikhulu esisamiswe samaphoyisa eGuruleni uJulius Mkhwanazi noyimanager yedolobha lakhona eGuruleni uKagiso Lerutla labasola kabangaphandle ngebail bazobuyela enkantolo mhla ziyishagalolunye kuNhlangulana kuwona lonyaka. Mkhwanazi noLerutla bavele kafushane enkantolo kaMantshi yaseBoksburg namuhla. Icala labo lidluliselwe enkantolo yesifunda lapho bezoqhubeka khona nokubhekana namacala enkohlakalo, ukukhwabanisa kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Lezi zinsolo zimayelana nesigameko esenzeka ngonyaka we-2019 lapho Lerutla kwakumele avele enkantolo ngecala lokushayela ngesivinini esiphezulu, kodwa ngokusebenzisana noMkhwanazi wajuba omunye umuntu enkantolo ukuthi azobhekana nalo. Ummeli kaLerutla walile ukuphumela obala ngalezi zinsolo wathi abakaliboni idokodo. In terms of the constitution, when the investigations are complete, the accused person has a right to make an application for a disclosure or discovery as that is indicated. That means that we are entitled to a complete set of the contents of the docket. Bobabili abasola bangaphandle ngebail yezinkulungwane ezingamashumi-30 umuntu ngamunye ngaphansi kwemibandela ethile. In terms of Section 75(1)(c) of the Criminal Procedure Act, the case against you is transferred to Regional Court 1 here in Boksburg. The date of your appearance is the 9th of June this year. Your bail is extended on the same conditions as before. Do you understand that? Ngakolunye uhlangothi umbuso nabameli babamangalelwa bakhulume ngazwi linye ukuthi ngenxa yobucayi bezinsolo leli cala kufanele lidluliselwe enkantolo yesifunda. Abasolwa bazobuyela enkantolo yesifunda eBoksburg mhla ziyisishiyagalolunye kuNhlangulana. Ufakazi esigcawini sekhomishana kaMadlanga ulandise ngokushaqwa kwezidakamizwa eArrowton ngo-2021 njengezidakamizwa ezinkulu kakhulu akazibona selokhu asebenza emaphoyiseni. Warrant Officer Steve Phakula osebenzela uphiko lwe-NIU embuthweni we-SAPS wayingxenye yamaphoyisa abizwe endaweni yesigameko eArrowton eGoli lapho kwabanjwa khona izidakamizwa zohlobo lwe-cocaine eziyisindo esingu-750 kg. So are you saying they were drug busts but not of this magnitude? Correct, Commissioners. And you were also involved there as part of the crime scene management personnel in those operations or not? Warrant Officer Steve Phakula wophiko lwe-NIU utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi nakuba kwabe kunguyena uphethe indawo yesigameko, kepha uGeneral Feroz Khan wophiko lwezobunhloli wafika endaweni yesigameko wathatha izintambo. Uthi ngemuva kokuthi uPhakula ededelwe ngebheyili wabe sethola ucingo oluvela kuKhani efuna ukuhlangana naye. He further said they were not interested in me. They wanted Colonel Sipungu, and I said to him, Colonel Sipungu knew nothing about the operation. I'm the one who called and informed him about it. Major General Khan confirmed that he spoke with Colonel Sipungu on that day, and Colonel Sipungu confirmed that I called and informed him about the drugs, and he gave me a permission to attend to the matter. Major General Khan asked me who the drugs belong to, and I told him that people say they belong to him, and he laughed. Uthi kwakuningi okusolisayo kwakwenzeka endaweni yesigameko. One, Commissioners,
it was easier for them to go fetch the CCTV footage in order to assist them with their investigations. The dog unit that was supposed to be used, they could have used it to assist them with the investigation if they were intending on searching, and also the release of the driver, most importantly the driver. Isicau siyaqhubeka. Bukele sathi ku eyitolo siyabuya nezinye izindaba ngemva kwekhefu nganyakaza. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usana kungena odabeni oluphambili besibiko ukuthi uvele enkantolo yaseMpumalanga lo yisikhulu embonini yamatekisi uJoe Ferrari Sibanyoni nabanye abasola ababili ngeinzolo zokufuna ukufumbathiswa izigidi zamarandi. Bukela sikhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo sicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola kunjalo bazo. Umholi we-Democratic Alliance uJordan Hill-Lewis uthi uma umengameli wezwe uCyril Ramaphosa etholakaleke necala lokungaziphathi kahle malungana nodaba lokuba kwendodla zemali engamadola aseMelika eplazini lakhe iPhalaphala ide izokweseka ukususa kwakhe esikhundleni. Our cause is bigger. And that cause must be built on integrity and ethics in government. So we will never be a part of turning a blind eye to wrongdoing and corrupt activity in the state. We will never be a part of it, because then we are winning a short-term gain of having this GNU, but losing our what we want for South Africa over the long term. That is not a fair trade ever. Kubhidliza izakhiwo ezingekho emthethweni ezakhiweke eceleni kwezindlela ezihamba abantu eSmall Street edolobheni iGoli izolo njengoba ke iziphathimandla zedolobha ziqhubeka nokuqinisa imizamo yokubuyisela indawo zomphakathi ke esimeni kanye ke nokuthuthukisa ukuphepha edolobheni. As part of our program on bylaw enforcement, as we said, we are implementing our bylaws, we are reclaiming the inner city. Joburgers were unhappy that post the G20 there was sort of a lull. We are reigniting, we are reactivating and doing the work to assure the residents that our program is bylaw enforcement, crime prevention, cleaning and cleanliness of the city as part of our bigger program on rejuvenation of the inner city of Johannesburg. So that's exactly what we are doing. We're going to sustain this precinct first, and once we are happy that we have restored law and order, we'll then be moving to other precincts, especially the one just behind us here, the Marble Tower precinct. We will be going in there once we have prepared thoroughly. Iyaqhubeka imizamo yokukhuculula nokulungisa isimo eWestern Cape ngemva komonakalo odalwe yimvula enamandla ibehambisana nomsingo banda wesibili. Isimo sezulu esingesihle siholele ekutheni kushona abantu abayishumi kwathi abanye basala bengondinga sithebeni. Imvula enamandla ishiye umonakalo omkhulu kunqalasizinda ezindaweni ezahlukene Western Cape kakhulukazi eMjondolo nasezindaweni eziphansi. Abezimo eziphuthumayo kanye nezinye izinhlaka zeziphathimandla baqhubeka nokuqapha isimo ize izakhamuzi zisazama ukubuyisela isimo kwesejwayelekile. Imeya yaseKapa nayo ihambele imiphakathi ehlukene ukuze ibone umonakalo futhi ixoxisane nezakhamuzi. Convenient, uncomfortable, unpleasant for residents is this situation that you see where you've got water that is struggling to drain away. It's particularly prevalent in informal settlements, in low-lying parts of the city, close to our wetlands and stormwater ponds where people build there. And it's very hard to get the water to go away quickly. uHill-Lewis uthi njalo uma kuhlasela imvula nezikhukhula kukhahlamezeka izakhamuzi ezihlala eMjondolo ikakhulukazi. People have often, especially the last year, asked
some people have suggested, why are we doing so much in informal settlements? But if you think about what it means to live in an informal settlement, this is what you deal with in winter, and in summer you deal with fires. And in winter even you also sometimes deal with fires as well, because people are trying to keep warm. This is why we have to do so much to try and get people into more dignified spaces. EKapa babalelwa ezinkulungwaneni ezingama-85 abantu abakhahlamezekile ngenxa yezikhukhula. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nganyakaza. Bukeli sizibeka lapha bese kuphathele zona emini ozakwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesindebele emagamanxa ihora lesihlanu ntambama kanti ke thina sizobuya nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihla okwamanje usali bahle.